Angibingelele mbukeli lapha ekhaya. Igama lami uMzothule ngokaShembe Sibongo. Umfuka Sikobide lakhe lamasoka itombato tsabadotsele empahleni umphedla mali umama omkhulu kwizigaqa zibhodo ngaphatha ngaphezulu. Uthele linakho likhona ngoba zonke into zilikundile. Hande manje cije mabha cije umshololo. Untombi zimbili eyingekanqethe uyaseClemonti. Anoboni namajuba amabili eshaya ingoma phansi kwentaba yezulu. Sethi khona njengoba bengithemsile ke ekutheni ukuthi namhlanje sizoba nodokotela uLukhele, uDr Lukhele. Emnqamlezweni angibingelele dokotela. Emnqamlezweni usho kahle impela mfuka Shembe. Sibingelela ababukeli nabalandeli. Impilo ikhona okhuluma uyena ngempela uDr uLukhele. Dokotela, ngaphambi kokuthi singene sigxile kakhulukazi kwesikhuluma ngakho usukwini lethu namhlanje. Sacela ukuchazela umbukeli lapha ekhaya ekutheni ukuthi ubani uDr Lukhele, ngabe usebenza kanjani? uDr Lukhele insizwa le kwaLukhele ezalwa uLukhele impela nentokazi yakwaDlamini. Dabuke eSwazini kodwa ngokomsebenzi ngikhona eKZN eThekwini la ngilaphela khona. Ngisebenza njalo ngomsombuluko kuze kuyoba yiSabatha. Angisebenzi ke ngesonto kuphela, ngisuke ngisontisa kunebandla lapha ekhaya eMnqamlezweni kuyasonto ngoba ubunyanga bami kuhamba nokusiyona. Ubusiyona buka-white. Sure. Dokotela, ake singene kulomsebenzi esikhuluma ngawo. Ngaphambi kokuthi mbukeli singene kakhulu kumsebenzi kaDr Lukhele, wena into ongayenza ungena nje usubscribe wenze ukuthi ube ingxenye njalo yale nkulumo esuke sikhuluma ngayo ngoba sikhuluma noDr Lukhele osukwini lethu namhlanje. Sikhuluma ngobulwane dokotela. Ziningi ilwane khona mfowethu, uyaphuma uyozingela kuthiwa uzothola isilwane, kube khona la khona okuthiwa khona umuntu unesilwane noma unokulwane okuthile ebukuyena egazini, noma kwesinye isikhathi kube khona lento ekuthiwa ilala nezingane lapha ekhaya. Ngifuna ungihlukanisele lapho, ngabe ubulwane buhlukane kangaki eminyangeni noma lokhu enibulaphayo njengenyanga? Ubulwane basebunyangeni lobu obulala izingane emakhaya noma owesilisa alalwe isilwane noma asilale, into esuke siyilapha leyo. Bese kuthi ke isilwane lesi othola ukuthi asibalala abantu, sihlale sibayeni, sigade imfuyo, sihlale emotini, sigade imoto noma sihlale ebhizinisini, sigade ibhizinisi, siyayikhuphula, siyasebenza isiqhela lesi. Isilwane lesi esingathi esokuqala nje kunotokolosha yabona. Bese kuba khona uMantindana, kube khona ke uMamtsotsi, kukhona oMkhovu, kukhona uMamlamba. Bese kuba khona ke uMuncwe, wena muthakathi ukuthi Sipoli. Bese kuba khona lokhu okubizwa ngeSpoliani, usebenza ke ngesilwane suke sike safuywa ekhaya. Njengenja makuthiwa inja iyale ekhaya yafuywa yasiyaduka, kanti yadukiswa umuntu owayibulala lapho uyayiphendula wasese ekhanda into ezobulala lelo khaya. So lokho sekuyispoliani, angiyabona. Njengekati lala ekhaya mase lifile laduka ligqiba ngorongo nanganaka kwanomuntu olidonsako walisebenzisa likhomba back selizolibulala. Lwazi wonke umuzi nenja iwazi wonke abakhona la ekhaya. Nemfuyo yala ekhaya, mhlawumbe inkomo, mhlawumbe imbuzi, makuyaduka bayiduke ngoba uyodayiswa or iduke ngoba uyobulawa bese kucuywa izinto ezithile kunomkhokho owenziwayo. Kuyafana nomuntu ofike nenza umsebenzi ngembuzi yena, wathatha mhlawumbe umhlwehlwe kancane noma umswana noma ithambo, wacuya wahlehla okhanda into ezobulala ikhaya. So izilwane ezihlukahlukene zizodwa lezi ezisuke zizingelwa ngenhloso yokukhanda umuthi, zizodwa ezisuke zizingelwe ngenhloso ukuthi kufike ukuthakathwa noma konke nje isifuyo somuntu noma inkukhu kwakho ekhaya intshontshiwe yayobhidwa yabuyiswa la ekhaya. Ngisho nensila yekhaya noma mhlawumbe umlotha, mhlawumbe izibi zala egcekeni zithathiwe zawokhandwa kwafakwa izilwane. Kuningi kakhulu okuthinta izilwane kakhulu masebenza thina saziyo. Okunye ke mfuka Shembe uthola ukuthi la ekhaya kunophawu mhlawumbe lonyoka elihlaza enamabala amnyama, sikhona ukuthi idlozi la ekhaya. Kweminye imizi makufika uqamu noma makufika unwabu noma isithwalambezi. So lento mayibona umuntu orong wayithatha hamba ofika igama uyalimosha lo muntu. So ubulwane buningi kakhulu abheki. Ake singene kule ethinta kakhulukazi imfuyo, ngoba uke wabeka ekutheni ukuthi kunesilwane
esigada imfuyo ekhaya uthola ukuthi siba ngathi sibayena sithi imfuyo ayisekho. Senze njani lesilwane? Ngabe asemgqilazi lapha ekhaya? Leso silwane uma singasekho imfuyo, so lesi silwane suke sesiswele umsebenzi. Siphetha sesigcina ninakhe. Sigcina ke lesi silwane sesimosha ninakhe. So yikho indulo beke kuthi umfana bephumile wayosebenza. Iholo lokuqala uliyise emsamo kuyise. Lelesibili aphinda lithathe futhi izagcina umsamo. Athengele umfana wakhe inkomo. Uyabuya eGoli mhlawumbe usebenzele eGoli okade ume eGoli. Mawuthi uyabuza ukuthi inkomo ezimbili kuthiwa le mali ngathenga le nkomo, le mali ngathenga le nkomo sezintathu sezinhlanu sezisikhombisa. Uthola ukuthi umfana useyaganwa ngenkomo ayibekele uyise. Awujabona. So umnumzana begcina ukuthi akasifaki isikole semfuyo ngoba once kwaphela imfuyo kunezinto ezihlala emfuyweni. Ezokugcina sezidlula ezindlini ngenxa yokuthi sibakasela. Yikho ke manje abantu behlezi begezwe izilwane bezilahla zonke izinsuku ngoba kunelwane erongo zasemabubu abangazazi bona. Okufanele ngabe bakhanda imfuyo. Kuze move lezilwane egada imfuyo. Ngoba entabeni ziyayibuyela inkomo. Ekseni ungayivulela uyihambisa. Makufanele zidiphini ziyakwazi ukuthi ediphini ngene kanjani. So amakhehla nobaba bethu bebeyisetha lento ngesikhathi esifanele beyenze lento. Manje sinabafowethu abanenkani abangafuni ukulandela amasiko. Uthola ukuthi makuthiwa indoda ngenkomo zayo. Ucabanga inkomo eziye ekhweni kolobona. Akhohle inkomo kufanele efanele ihlale esibayeni zikwazi ukuthi abasebenzi abagade imfuyo benza umsebenzi ofanele. Akuwo ukufuna ukuvuka ebusuku uyolunguza isibayeni ukuthi isakhona nenkomo cha. Kunabantu abasuke bekhandiwe abalungisiwe ngendlela thizeni. Abasuke begade imfuyo ayintshontshwa ayifi ayiphuzi manje mithi ngoba kahle hle phela kumithi isilwane umuntu akamithi umuntu uyakhulelwa lento kumithi sesibayeni akuyona inhlanga isilwane simithayo. So bese sekusuka lento eyazi ukumithisa lapha izongena ezindlini izodlalisa amantombazana izodlalisa abafana lesimanga sokuthi ayisenayo ibhizi eminyango lento isizingena ngaphakathi endlini ifuna umeluswe inkomo emtholi ithola umfana ulele la imphuthukeza. Ake siye la dokotela. Sesiya kulesi ke manje esifana noma Mtsotsi noma ethi umuntu egcekeni kunoTikoloshe odlala nezingane egcekeni. Kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi uthi uphuma emsebenzini ekhaya umuntu wesifazane ethi uthi uphuma nje vele ebhucobale elale ukufika ubuthongo emva kalokho ke mase kuba khona lesi simo ke sokuthi kuba khona umuntu omvakashelayo ngaso sonke isikhathi. Mase kufika wena kusuka ingxabano ngifuna ukuya kuleso ke Lukele leso sisuke sisekhaya njengodokotela ufike wena ulungise ikhaya noma ulungisa leyo muntu. Mina mangifika ngiqale ngumbuka umuntu kimfundi ukuthi lo uzongezwa ukuthi uthini. Ngoba sinabantu esithi masifika sibhula sifike sithola ukuthi no umnumzana wake ekhaya wayelesigodlo la wayelokuthi makuzoshisa impepho anyamalale nebhakede elithile enza ukuthi nokuthi baphike bavume ngabo umndeni ngoba phela masibhula sisuke senzela ukuthi usitshele ukuthi kuyikho noma cha. Athi umuntu esekliye ukuthi cha ubaba vele beyinyanga ngikhule ngazi ukuthi isiphiwo sengimdala ke manje sengiyathola ukuthi ke ikhehla lalisukumile lalandizeni. Masikubona ukuthi sipili awufuni ukuqonda ukuthi kunezilwane la kini ezakile akuzona ezabathakathi. Masikubona ukuthi usabhiliva ukuthi uthakatha umakhelwane. Usabhiliva ukuthi lesi silwane okhululana naso noma wena sisi lesilwane sikulalako usakhona ukuthi sisuka kamakhelwane noma siphoswe ngumnakweni emendweni okhona khona. Sihlaba ibhafu sicuphe ukudambe osikhashana kodwa mhla waqonda ukuthi lo mkhulu wephathi kwamala ekhaya ukuvuma ukuthi benazo lezi zinto siyakwazi ukuthi siyivuse bese uyigcinela amasiko ayo. Uma umfana umdala siyakwazi ukuvusela zona siqhubeke nomsebenzi sikunikeze ezintsha ngoba ngalesa sikhathi lezi zinto bekade igada bekade ithakatha bekade iqinisa umuzi kushaywa ngezulu kwenziwa yonke imikhuba. So esikhathini samanje ayisekho competition yokuqhudelana ngokuthakathayo sekusetshenziswa imali. Sekufuna ukuthi sifike sibambe siconvert lezinto siyifundise ethi nomthetho omusha wokusebenza imali bese usuvula wona ibhizinisi ngoba uma ungayivula ibhizinisi ngilwane funa wazi ukuthi
leyo business mangabe usutshela ukuthi wena imali izoqhatha endlini kube yile eshesha ke evuka ngaphansi kwamakhabethe ufuna wazi ukuthi unesibindi ngempela kunebanga ozolingena elingashiwo kodwa mawuthi ufuna lezilwane njengoba zayikade igcina imfuyo athi imfuyo iyanda iyazalana inkomazi ziyamitha inkuzi ziyakhwela so kuyiprocess kuyasetshenzwa speed nakhona so mawudinga lezilwane iqhubeke isebenze nawe ngokwesimo semali ke manje uzohamba usebenza kodwa uhamba nalamabutho lawa nalezilwane yonke lento lesuka ikhona kodwa mangabe wena usufuna le yamafilimu le eyesimanga imali sekufuna ukuthi ke uvumo obuhle komunye umgudu othile sifake emgedeni ke siyoqeda indaba yangakhona ngendlela yakhona sekushayela isibindi ke masiya lapha kodwa mangabe wena ufuna ukuthi lokho kuyifa la kwenu sikuvuse kume kuphile singakuvusa kodwa mangabe ufuna sikugeze sikuphuce sikuphume nakegcekeni siyokusisa la singasisa khona ngoba umuntu uzalwa ibonga eningi shema umuntu unomama ohlukile wesibongo esithile unobaba othile ubaba wakho uzala umama othile singayithatha lelo sihambe soyibeka entabeni siyikhuluma ukuthi ayibiyele emva kwagogo uma kuthi inyanga leyashiya yonke lenyakanyaka la ekhaya iyanixaka nini sikwazi thina ukubhula ukuthi ke ubaba wenu noma umkhulu wenu wayengena ugogo umabani wayengena ekhehleni thile sithathe lo msebenzi lo welwane siyobeka entabeni sikudayise khona sekuphelile sibuyela lapha sifake ithunya sidonsa amadlozi aphiyo sofika ngaphakathi akunankinga. Dokotela, ngifuna ukubheka la esimeni esithinta indaba yokuthi uyakhona ukuyivusa. Ngabe kuyenzeka yini ukuthi ziqondane nomuntu othile njengoba umuntu mengenwa idlozi uthola ukuthi ekhaya likhethe yena nala ebulwaneni iyenzeka ni process yokuthi ziqondane nomuntu othile kuphela okuyena okumele lungisele leso simo. Lento shambe iphuma from emsamo. Angithi yonke into mayolanda ufuke ethule emsamo. Yebo. Manje mangabe ke ubaba la ekhaya udonsa inkosana yakhe ayibeka la. Wathi mfana wami uxoxa lapha uthi. Mawuzokwenza umsebenzi othile udlalwa ngembuzi engaka ke la ekhaya. Uqale esangweni noma uqale emfuleni noma uqale entabeni noma uqale emasimini noma uqale esibayeni. So lento ihlezi khetha umuntu oyedwa. Yikho uthola ukuthi sizalwa ndawonye kukhona ocebile khona ongacebile. Lo ocebile kufuna abe labanye. Kunjalo usembukeli indlela yokubabela ikhona ukuthi akhulume abacelele la acela khona aye kulamakhono awanikwa uyise. Ngizokahle dokotela chazela nombukeli ekhaya. Udokotela uLukhele sikhuluma naye njengamanje sikhuluma indaba ethinta lezilwane ngoba abantu abaningi bakhala ngokuthi phatha ngivakashelwa isilwane ngiphatha ngivakashelwa isilwane ethi umuntu sengageza ayihambi lento ayipheli lento ihlezi ikhona kusukela ebuncaneni bami. Dokotela uchaza yona leyo ndaba uDr. Lukhele lesikhuluma naye njengamanje. Dokotela sesisoya ngasemaphetheleni ngifuna ukubheka le ndaba ke ethinta kakhulukazi uyisankazi sithile mhlawumbe sasiphatha sinazo lezi zinto ethi umuntu cha mina ngifuna ukugeza njengamanje mina ngiyayikholelwa ekutheni ukuthi ngingasebenzisa lezi zinto ngenxa yenkolo. Uyakhona yini ukuthi ubuyise mhlawumbe umuntu othile kuyo umbhekile noma ugezele lesisankazi mhlawumbe samqokayo mhlawumbe sazamshaya ngisho ugcabo oluthile ekutheni ukuthi uyena oqhubana lo msebenzi uthola ukuthi unohlanga ilolo hlanga bakhona gogogo abathile akubona bodwa ogogo bebethakathi ngoba manje angithi ogogo bekuduma ukuthi baneyimfene baduma ukuthi bagaye icombothi banokuhluzelwa izimfene banemhosha uthola ukuthi ihlala izinto ezithile uthola ukuthi ugogo kudlalwa ngaye izinto zazi kade zingeze kamkhulu uthola ukuthi manje ke umkhulu wadonsa ugogo ukuthi ke ungadela into zami ngoba ugana phela emzini uyayinika imfene yakho thina nje lithi kwethu kwaLukhele kuyaziwa imfene yakhona enkulu iBhayibheli wonke umakoti megana kulithi kwethu unuka iBhayibheli twake nansi imfene yakhe amakuvela inkinga uthakathaka lento kuyasontwa kithi awujabona noma kwenye imizi ke mhlawumbe ke ikhona imfene enkulu mhlawumbe kwezindlela ehlukile uyanikwa khona umgomo wakhona so ogogo abaningi banuki wathi abathakathe kanti bekuthakathi ikhehla nedibeli banjiswa isakwasana okusho khona ukuthi dokotela kuyenzeka ekutheni
kufanele ulungiseke lento ngumuntu ngifuna ukuyilungisa lento kumina egazini. Ma umuntu efuna ukulungisa Thembe kulula kakhulu. Umemeza wona umuntu owakwenza lolu hlanga. Wenza ibhavu lakhe bese thina sikubamba irazor sikugxaba ngenhlanga ezithile. Bese sifuna isilwane esizoba showcase ukuthi either imbuzi noma imvu noma inkukhu eminyama mhlawumbe kanjalo. Sithatha leli gazi, sidonsa lento simemeze ibelethe lesi silwane. Singabe sekulawa lesi silwane. Sihambe awutayibamba lento. Bese bakhona impahla zakho ezindala. Othola ukuthi ziyagcitshwa phansi, kukhishwa lento kuwe ukuthi ke ayiphume kuwe. Ngesikhathi siqeda kwenza njalo, siyokumukelisa ingilosi. Either kusebophumeni, either kusezibeni, either kusolwandle. Bese sesikuyise ekhaya, uyoqhuma ilathi, uthinta impepho, uthinta amakhandlela, wenza amafutha, wenze yonke into nje ilathi eliphelele, lokunxusithi unanedela azimbathi kuwe zona, ziphiyo zinjengoba zinjalo. Bese usukwazi ukuthi uthole izinto zokugabha ezithile, zokukhipha lento kuwena egazini. Bese sisicupha siqinisa ukuthi lento ingabuyi kuwe, kodwa uyimemeze ngomnikazi wayo. Umnikazi wayo abize lo emnikile kwasekuqaleni simise lento. Iyamiswa lento Thembe. Ngoba nesangoma sithi sigula kakhulu. Mase kuhlale phasi inyanga zahlangana zakhanda intulo, ziyakuvala ungasaphumi. Ziyakuvala ungasaphumi. Ziyakuvala futhi bangasangeni shabani. Ayikho into engavulwa, ayikho into engavalwa. So ma uthi zenxakilwane aniyithandi mhlawumbe nifuneka. Nisebenza kahle, anifuni ukugijima nezilwane. Alifuni ukuphila impilo yedemand kodwa ninayo imali lehola keqondile kodwa nigula njalo ngixabana njalo ngifuna uthandweni kanjalo imoto ziyalimala ngenxa lezilwane ziyakwazi ukuvanga kodwa nibe neshow ukuthi ningaloku nithi ezomakhelwane ezeni ningaloku nithi ogogo abathakathayo lezi zinto ilandwa amakhehla awujabona ngoba umuntu wesifazane ulandwa kuba zogana ufika yonke indisi rate ngoba ngisho uthelwa ngenyongo ezogana uthi leyo mbuzi iphuzisweni igcotshwe ngani njengoba inqunya nje kuthathwa le nyongo ithelwa kuyena abantu besifazane bathola ugodo mama bethola imithwalo ngisho njalo mangithalaza ukuthi mama bethola imithwalo ngoba manje beza bazogana so sekuchelwe ngento ezenzima kwahluniswa kanzima kakhulu nezilwane zonke lezi esuke ihlatshwa kwazi mina ndoda ukuthi kwenziweni ngazo nenkomo eziphuma zelobola kubo zihlala izinsuku ezithile ishukuliselwa ikhulunyiswa siyongena phakathi kubo so imgilingwane yomuntu wesilisa miningi kakhulu owesifazane ufika athathe ugodo ufika avuma uvumo okuhle izalukwazi engaphakathi zibukhombe indlela ukhanjiswa ngayo la ekhaya uyathanda kathandi makuthakathi ufika thakathi mangabe kuyelasho ufika lasho makusonto ufika sonto awuyibamba lenkulumo makuthi besonto la sonto khona kuzowenza okwenziwe emzini so abantu ogogo abaningi balukile ukuthi abathakathi izinto zamakhehla lezi inkinga umuntu wesilisa unebhada yodwa uyashesha ukufa ayi uqedile dokotela usebenzelaphi usebenzela iKZN eNanda inanda ke inkulu khonda ukuthiwa kusekhongo lapha ngakithi kuthiwa kuseBunqamlezweni yilapho abantu sibala phela khona babuthemba bathola abantu ezinkundleni zokuxhumana abafisa ukuxhumana nawe njengamanje khona umuntu okubukayo njengamanje TV uyachuliseka lento oyishoyo usumthintile nasenhlizini yakho uthi hey dokotela lento akhuluma ngayo ade yangiqala wenze njani lo muntu uyakuthola ezinkundleni zokuxhumana uyakuthola encingweni uyangithola ezinkundleni zokuxhumana uyangithola mengena ku Facebook athi DR Mkhele 27 uyangithola